Sanibonani guys, igama uNqobile ngibethela mazwela Inimba ngomhla ka-19 August. Hi-ke guys, uZethu benothokozile-ke bashilo bathi bayigqibile inkaba yomntwana. Wabuza-ke uThandeka ukuthi hayibo ngiyigqibe nini? Bathi nje about an hour or 2 hours ago. Wathi Thumeka shuthi akudala-ke igqitshiwe isengambiwa inkaba yengane ebese-ke ihlukaniswa phakathi nendawo. Omunye uhhafu-ke ugqitshwe khona kaSithole, omunye uhhafu ugqitshwe kaMabandla. Guys, umane nje wathi uZethu, benikhuluma ngamasiko nina. Nithi yonke lento le niyenza ngoba nilandela usiko ukuthi-ke inkaba yomntwana igqitshwe emabaleni akaMabandla. Kodwa-ke liphi-ke usiko mase sekuthiwa kumele isikwe phakathi nendawo engathi i-birthday cake, inkaba yengane? Wathi lalela, le ngane le yakaSithole le ngane. Le nkaba esiyigqibile lapha ngeke size simbe. Uma ukuthi-ke amatafula yagoqulwa, kuthiwa-ke le nkaba igqitshwe kaMabandla, siyafika thina kaSithole sithi mayimbiwe isikwe phakathi nendawo, benizovuma nina? Bonke bathula bathi nya. Wase wathi nje uThokozile, lalelani la, phumani-ke ngomnyango, siyabonga kakhulu ukuthi nifike bye-bye. Thumeka guys, wanyanya ebona exoshwa phela, kodwa ngampela mase sekuthiwa sikhulunywe amaqiniso. Emva kokuthi bathole ukuthi inkaba isigqitshwe, bekumele besele sebe-amukela ngoba leyo ukuthi ayimbiwe iphinde-ke iqhishulwe phakathi nendawo. Nami angimdala kakhulu kodwa angikaze ngizwe nakanye kuthiwa into enjalo iyenziwa. But anyway, mhlampe nabo bese befuna nje ukuthi bebuyele emumva bephethe okusankabana, noma isingasaphelele mekuwuhafu kwayikona kungcono kunokuthi babuyele emumva bengaphethe lutho according to them. Guys, akupheli-ke lapho. UThumeka-ke ubuyelile endlini-ke ethukuthele eganini wabo-ke etshela uHlathi ukuthi hey uThokozile uhlaza benoZethu, yazi abafuni ngisho naneyodwa into esizoyenza thina ephathelene nabantu bakaMabandla kuleya ngane. Yazi ngathi singabantu bangaphandle kodwa ibe yilunga lethu lomndeni. Yonke into siyibuka efasitereni, yonke into siyibukela efasitereni, asikwazi nanokuthi singene sibe mdibi munye nale ngane le. Athi-ke uHlathi, hhayi nami bengingathanda ukuthi inkaba igqitshwe le ekhaya, yabo ibe isikhumbuzo esihle, kodwa-ke kumele sazi khona ukuthi phela-ke at the end of the day uZethu uma wengane, so kumele-ke sisihloniphe isinqumo sakhe. Okay, anyway, laphayana-ke uZethu benothokozile-ke bese kade benze iwashing. Uyanika-ke laphaya uZethu iwashing yomntwana. Kuyabonakala ukuthi ugela hayi cha impela usewumama ngampela manje, akasadingi usizo olukhulu. Ushilo-ke uThokozile ukuthi lalela, wena uzobuyela emsebenzini ngekudala, umntwana uzomshiya noba, ngoba ngithi ama-creche ayadura ngendlela emangalisayo. Uyazi bengicabanga mina la ukuthi sihambe se-KZN, uSteve uzongifakela imali, siye kuma. Mesifika kuma sifike simuthi phuhlu ngale ngane bese sijika siphinde emuva ukwazi ukubuyela emsebenzini. Ayiphike yonke le ndaba uZethu athi ngeke phela mina ngifane nawe, usumshiye ney'ngane eziwu-3 zonke uma, usufuna futhi agade nencane kangaka S4 ebesebenza naye esanda ukuthola umsebenzi e-KZN. Wathi hayibo ungakhathazeki ngoma wena, ukwazile ukukugada nami wangigada sobabili besebenza, uyijwayele le nto. Wathi cha musukuba nenhliziyo embi Thokozile, usufuna ngenza into efana neyakho manje. Uthi hayibo uyigadile zami, I'm sure uzoyigada neyakho. Wathi kahle Thokozile. Wathi unayo yini wena iplan? Ikhona iplan onayo? Wathula uZethu, chaza khona ukuthi iplan-ke akanayo girl, but-ke uncamela ukuhlala engena-planning nokuthi aphinde athathe le ngane yakhe ayothi fuxa kuma wakhe bevele ixakwe u-3 wonke kaThokozile. Guys, babuyelile-ke endlini emva kwesikhashana. Hhayi uSteve uyafona-ke this time around, ngathi-ke labo gela kade busy nabo ehlenyuka i-weekend yonke abasekho, usekhumbulile ukuthi khona uThokozile. Uyafona ushiya ama-messages asweet, umdayisela izulu nomhlaba. uThokozile uyasho ukuthi ufuna ukuthi akhe i-future naye noThokozile kuyasithenga-ke lesi story. Uyasho ukuthi Steve, hayibo sekuphele konke ukuthi amadoda ayizinja. Anyway, suka lapho-ke uThokozile watshela uZethu ukuthi girl, okuphuma ushawe umoya kancane ukuthi ukuthatha i-walk, ngizosala nengane futhi ilele nje. Wathi ayi ngeke ngikwazi ukumshiya mina okuhle. Wathi hamba girl, ushawe umoya, you need this. And okuwesinako konke-ke uZethu utshele uXolani ukuthi abathathe i-break, yabo ufuna manje ukuthi ayibuyisele yena back to normal, akwazi ukuthi-ke ayinake abuyise i-mental state yakhe, so akadingi ukuthi aphinde abe ne-relationship yakhe noXolani ezoloke nje ila engqondweni yakhe nayo, so izoba nge-stress worse. So abathathe i-break.
So emva kwale walk-ke ubeseyitshela ukuthi-ke kuzoba ngcono ugirl. Wahamba kanjalo-ke uThokozile wathi nje ukuthi ingane iyakhala khululeka, mina nginey'ngane eziwu-3 ngizoyinakekela up until ubuya. Wavuma-ke guys uZethu washiya nefoni endlini. Ube nje ukuphuma uZethu, hayibo kwabe kufona uSteve. Steve uthi ngila ngiseduzane nje, wena into yakho nje ukuthi uthathe i-Uber uze la kumina ngoba nje ngizoba nesikhathi esincane ngila, emva kwalapho ngiyahamba. Ngizokunikeza nemali yokuya e-KZN ngoba uthe ufuna ukuyobona umama nabantwana. Athi uyazama ukunqaba uThokozile ukuthi uselinengane. Hayi uSteve athi mewukuthi awuzi kusho ukuthi awuyimisele ngale relationship yethu. Shiya lo mntwana ubone ukuthi wenze njani, kodwa mina ngifuna ukukubona sengize ngakuthumelele-ke nama-details e-Uber, iyeza manje Uber. Gijimiyani uThokozile efonela uZethu, ifoni iringe kusofa. Abone ukuthi no, kusho ukuthi uZethu akatholakali, ngcono khona mana ahambe. Ugirl ayishiya ingane. Uthe seyishiya ingane yodwa wathi, oh umamkhulu uyeza nana, ngicela ulale wena, lala nje, ulale kakhulu yazi, uyeza umamkhulu, okay? Waqede lapho ugirl wahamba wayishiya ingane yodwa. Imagine lapho yena zolo lokhu bekade ethethisa uZethu ukuthi uthethe ingane wayifaka ku-dustbin, namhlanje yena uyishiya ingane yodwa. Kube kuyena othi akahamba uZethu laphaya endlini. Yay guys, kodwa-ke silindeleni kuThokozile bekwazi ukushiya ingane zakhe eziwu-3. Hawe kaZethu nje bengeke kube inkinga ukuthi ayishiye kalula kanjalo nje. But anyway, uhambile kugirl, uthe ebuya uZethu uyamemeza, Thogo, akukhali Thogo endlini. Athathe iglasi yamanzi ugirl ayiphuza, ahlale kusofa, akayi ko-check ingane ekamereni ngoba vele phela uyishiye noThokozile. Wangena uThokozile kwi-front door emva kwaZethu ephethe ibhukethi yama-flowers. Athi hayibo, kwenze njani wena? Athi uSteve sesilungisile thina izinto naye, ungithengele amablomu, washo ukuthi-ke i-future manje usezoyakha nami, unginikeze nemali yokuya e-KZN, okusho ukuthi mina nawe okuhle sihamba siyobona ugogo. Yay, imagine. Sekusuka lapho wathi hayibo, uhambile umshiye noba mntana? Kubuza uZethu. Wathi hayi ngihambe ama 20 minutes nje, it wasn't too long. uZethu wamane wagijima waye ekamereni. Methi qala embedeni ingane ayikho. Wathi hayibo mntana Thokozile, iphi ingane yami? Guys, idukile ingane, and this time around akekho wazi ukuthi laphi, because ubuhle akakwazi ukuhamba nes, like okuhle akakwazi ukuhamba, which means akakwazi avaza azagxume lapha embedeni. Kunomuntu ongenile laphaya wayethatha ingane ohamba nayo, boba u2 abazi ukuthi uba loyo. Guys, uThumeka kuzothaka yilengise guys, uzoyihenga uThumeka ebona kahle ukuthi hawu lamantombazane u2 irresponsible. Yes. But anyway, le emzini kaZoleka uqhawekazi uqunge isibindi wahamba waya-ke kunina eyomtshela ukuthi mama, ngiyazi ukuthi nina notata anivisisani kahle okwangoku, bengicela uba nilungise izinto. Ngiyazi uba akusilona udoko olugayelwe mina cause ngumntana, but mom, please understand where uLazarus is coming from. Like befanele ukuthi athukuthele ukuthi uhambile wayobona-ke utata uHlathi. Okay, so nalokuthukuthela kwakhe ukwenziswa ukuthi uyakuthanda mama, uyakuthanda utata uLazarus. Everything that he said came out of love. So ungavumi ukuthi into enhle kangaka ethini yakhile imochakale, because you guys, you love each other, you tease each other, like you are too good to each other. Please don't make this family perish. And another thing mama, ndiyakuthanda yeva. Ay wancibilika njengerama-ke guys uZoleka etholi advice kwindodakazi yakhe, and wabona ukuthi ngampela-ke whatever she said it is true. Ushilo ukuthi cha, angisho ukuthi ungamblame for ezinye izinto ayishilo ezirong, kodwa remember ukuthi yonke into ayishoyo noma yisho ethukuthele, kodwa uthandwa nalo for wena akaze lashintsha. So thini-ke guys, mekusho uqhawe shuthi uqhawe uqinisile, uZoleka nje akehlisa umoya, azama ukuthi lamagama abuhlungu awashilo uLazarus awagwinye, ebese-ke bazama ukuqala kabusha-ke new chapter, new page. Who knows, mhlampe nama-ring what do we call it, wedding bells azoshaya guys, athi kinqi. Akungekudala-ke sethola-ke le ndumezulu yakhe yomshade kade-ke ayilindele-ke uZoleka. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Ntusela Mazwibela inimba ngomhla ka 19 August.
Hayi-ke guys, uZethu benothokozile-ke bashilo bathi